Luke chapter 5 ngicela sifunde kusukela ku verse 8 sime ku verse 10. Ngicela ungifundele mfundisi wami Luke chapter 5 verse number 8. ngicela siphakamele ukufundwa kwezwi lenkosi. Kuthe uSimoni Petro ekubona lokho waziphonsa phansi ngasemadolweni kaJesu wathi, suka kimi Nkosi, ngokuba ngingumuntu oyisoni. Ngokuba ubehlelwa ngokwesaba yena kanye nabo bonke ababenaye ngobuningi bezinhlanzi ababezibambile. Kanjalo ke noJakobe noJohani amadodana kaZebedewu ababesebenzisana noSimoni. uJesu wathi kuSimoni, ungesabi, kusukela manje uzakubamba abantu. Asithandaze baba, izwi lakho liyaphila futhi liqinisile, siyakholwa yilo. Alibuyele emuva langawenza umsebenzi ophelele empilweni zethu njengemvula yona engabuyele emuva ikawumanisa ngomhlabathi. Lilungile izwi lakho, lilungele ukusiqeqesha, lisiqondise, lisiyale, lidala izinto ezintsha kithi. We bless you for your word in Jesus name, amen. Singahlala phansi ebukhoneni benkosi kulobo busuku bokuqala bethu bokubonga. Ngiyathanda ukuthi simbonge uNkulunkulu ngobukhona bakhe. uNkulunkulu khona. Esinye seyizathu ezinkulu zokuthi sizombonga, simbonga ngoba uNkulunkulu okhona. Sikhona nje ngoba yena ukhona. Ukuba yena akekho ngabe nathi asikho. Into yokuqala esombongela yona nje ukuthi uNkulunkulu okhona nongasishiyanga endleleni. uNkulunkulu ongamshiyi umuntu endleleni. Indlela ibe yinde, indlela kwabanye ibe nzima, indlela kwabanye ibe lula. Sihlangene sonke sizosho ngephimbo elilodwa lokuthi siyabonga, kodwa izinto esizibongayo azifani. Bakhona la endlini ababonga ukuthi noma amanethi ngiwawashe ngabamba ngalutho ngo-2025, but I thank God that I still have nets that I can throw in 2026. Ngoba kuyinkinga enkulu ukuthi makulahleka konke kuze kulahleke ngisho amanethi uyodoba ngani. Bakhona abantu la endlini abawashaya amanethi kodwa bakhona la bazobonga. Omunye umuntu angazitshela ukuthi ukubonga kwabo kuyinto encane just because abanazo lezi inhlanzi abebezama ukuzibamba the entire year. But they are here to give thanks for empty nets. They are here to give thanks for the ability to wash empty nets. Ngoba kuthatha amandla ukuwasha amanethe mayingabambanga lutho. Kuthatha igrace ungafeli phezukwawo ngesikhathi wawasha bheka phela wabambanga lutho. Kuthatha ifaith ukwazi ungawalahli just because awabambanga lutho. It takes another level of growth to understand ukuthi inkinga yike emanethi angabambanga lutho. And so wawashe mase uyawagcina because uNkulunkulu uzothi mayisekhuluma ukuthi waphosa ekujuleni, uphosa amanetho nawo ekujuleni. Ungawalahli ngoba engabambanga lutho lawo manethi. Amanethi phela kahle kahle akuwona adonsa ofish. Ofish abaye emanethi. And so ukuze ufish ungene, you've got to possess amanethi. Bakhona labo bantu namhlanje la endlini. There are also those ababonga uNkulunkulu ngobuningi bofish. Uthi we thank God ngoba ofish baningi kunofish bangonyaka odlule. We thank God ngoba ofish besizama ukubabamba babambekile, namhlanje sihlulwa na ukubabala because God has done it. And isombonga uNkulunkulu ngawo amanet ethu abambe ofishi. Uyazi ukuthi njengoba lamanethe babambile ofishi, lithi iBhayibheli babamba ofishi abaningi amanethe aze aqhuma, which means kuyenzeka kwesinye isikhathi ukuthi the abundance of isibusiso si destroy kwesinye isikhathi indawo esihleli kuyona mayingalungiselelwa ngalo size.
wesibusiso. And so the challenge sometimes iba ukuthi utu enjoya ujabulela ukungena kwamanethi kodwa futhi ukhalela ukudabu ukungena kafish kodwa futhi ukhalela ukudabuka kwamanethi. How do you then strike a balance? Because I've been praying for fish, but bengazi ukuthi ngesikhathi ngithandazela fish angiqinisekise kuthena amanethi aqine ngokwanele. Into econfusayo ukuthi lamanethi abambe kahle ngonyaka odlule. And the problem yakho ukuthi ucabanga ukuthi usize obambe ngenyaka odlule kuzoba usize ozobamba kulonyaka. And so after your prayer awuyilungisi into ye capacity yamanethi akho. And that is why manje uthi ujabula kodwa uworried ngoba ayangena kodwa kuyadabuka. Lithi iBhayibheli agwala amanethi azaqhuma aseqhumile amanethi isikepe saqala saqwila. Zimbili izinto eziqwilisa isikepe. Into yokuqala eqwilisa isikepe imbobo esikepeni. Into esibili eqwilisa isikepe izinto ezisesikepeni ukuthi ziyasinda kunesikepe. I truly believe isikepe sasingena mbobo because the Bible says uJesu wamakusona washumayela before abathume ukuthi abaphosa amanethi. Ukuba isikepe sasinembobo kwakufanele siqwile ngesikhathi uJesu emile, but it did not sink. It means isikepe sasingenayo imbobo. Mhlawumbe ngiye ekutheni sicheke naso before you ride on. Because there are many things we can pray for you. Sikhulekela ukuthi uthole isupply oyidingayo nesupply oyithandayo. But uba ne problem when your boat is damaged. Check your boat. Iboat yakho kangikwazi ukukucheckela yona. Wena okwazi ukuyibheka ukuthi inkana idamage-anga yini iboat yami. Wena okwazi ukuyibheka ukuthi ikhizwemba idamage-anga yini iboat yami. Wena okwazi ukuyibheka ukuthi unforgiveness ayilimazanga yini iboat yami. Wena okwazi ukuyicheck into ukuthi are you not still holding on to izinto ekungafanele ngabe uzibambile. Wazi wakhuluma ngezilimi, wazi wanenzondo. Lento eyenza isikepe sakho sibe nembobo. Isupply iyadinga ukungena. Ungaconfuseki uma ubona isikepe ngathi siyaqwila uyitshela ukuthi supply kanembobo. Amen. Esibili ke yona into yo size wento oyifaka esikepeni. Yenza isikepe bese siyaqwila. So you get excited ngokuthi ofish bagwele, but you get worried because the boat is sinking. Yenze njani? Siyaqwila. Does it then mean I offload some? Or does it mean I call a friend with another boat? Lithi iBhayibheli babiza abangani babo abanesikepe esifana nesabo. Lalela. May the Lord give you grace to have associates with a capacity engaphezu kweyakho ukuze mawufikwa isikhathi sokusindelwa bakwazi ukukuthwalisa ngoba into uJehova azoyiletha yaprofeta. Kwesinye isikhathi kuzokwenzeka inganeli kulesikepe sakhe esincane. Vela wena ukhulele ithi wena you're a late bloomer in the spirit. Vela wena uphaphame manje oyitshela ukuthi sama church goers unga-understand ukuthi lento kaNkulunkulu izosisa kweliphi izinga. Kuthe kuwe buya your capacity is so limited. May the Lord give you strategic people abaneyikepe eduze kwakho ozothi mawubamemeza basabele. Hear me now. Ukuze bazokuthwalisa lento uJehova azoya. This is not about you. Lento inkulu ngaphezu kwakho. May the Lord align you with correct people. Abaphethe capacity la umfishane khona, may they stretch you like elastic. La ushota khona, may they push you to the next level. La umcabango wakho kuphela khona, mabakufikele la ukufunda kwakho kuphela khona. Bakufika abafunde ngaphezulu kwakho. Bakutshela ukuthi le mali njengoba seyingaka ifuna ukumanejwa kanje ayimanejwa ngezilimi, imanejwa ngeaccounting. Because khona ezinye izinto ezithi mayifika kuthina abanye abantu bathi esinye isibusiso uyasicisha ngoba sizokulimaza. Ayikho lento esibusiso sicisha ngoba so uyasinikwa sikwehlu.
sesinikwa sikwehlule ngenxa ukuthi icapacity imfushane. Iba nabantu abanezikephe mngani wami una. Unenhlebo nje kuphela. Unokuboleka imali nje kuphela ngidinga abangani abanezikephe lana. Ngafunda kancane ngase ngegrace uJehova wangibusisa. Ngidinga abanemfundo ezokwazi ukungithwalisa lento uJehova nginikeza. And so lithi izwi lenkosi uJesu ke ufika zimbili lezi ikephe emanzini. Ufika intention yakhe is to preach. Intention yabadobi is to fish. They've got nothing to do with Jesus. Mayefika lithi iBhayibheli uhamba uya kuPeter uthi, can I borrow yours? Uthi hayi kulungile ungangiboleka esami. Uthatha isikephe sakhe uma kusona ushumayeza abantu. Ngifuna ubuke. Mayeshumayeza abantu kwashumayezeka nomnikazi wesikephe. By default he had to wait for his boat. uJesu ngesikhathi eshumayeza lento engaqondene naye yayiqondene nabantu ukuthi yena wayinento edingekayo ukuze imessage ifike kubantu. Kwashumayezeka naye. Makushumayezeka naye kanti kunabangani bakhe akade edoba nabo. Bahlala bengalaleli uJesu belinda umngane wabo. Bashumayezeka ngoba abalinda umngane wabo. They happen to be here and Jesus is preaching. Bahlala nabo bayilalela intshumayelo. Washumayela uJesu intshumayelo yakhe yaze yafika ku-amen. Uthe seqedile wayesethi uphi umnikazi wesikephe? Umnikazi wesikephe ngoba ibalulekile into yongabi nomona nezinto zakho. Wavela umnikazi wesikephe wathi isikephe esami. Uyabona njengoba imoto yakhe ingagijelwa abazalwane nje. Njengoba umuzi wakho nje ungangenwa amakholo ngoba uclean kakhulu. Wavela umuntu nesikephe sakhe uthi uphi umnikazi wesikephe? Yavela umnikazi wesikephe usethi umnikazi wesikephe awungenzele nje phosa amanetha akho ekujuleni. Kwasizakala kungabe mina uJesu ukuqhenya engangiyokwenza ngalelo langa sengazi ukuthi njoba ngikhuluma ofish bangiswile ngaphansi. Wathi uJesu phosa amanetha akho ekujuleni. Iyakhazi imambane ithi angikaze wena Jesu ngikubona udoba thina badobi. Iyakhazi imambane because akephe khazi umuntu mayehluphekile. Ukhaza ngisho sekufika into ezomlekelela. Uthi uJesu mafika kwenye indoda esihlale for 38 years. Uthi do you want to get well? Uthi inkinga yami akekho umuntu ozongifaka iqhibi mavama akekho. Uyakhaza. Kodwa uhlangene noJesu uhluphekile. Jesu, do you want to get well? Do you want to get well? To Jesu mayekhuluma la uthi phosana throw your nets into the deep. But says Job ubusuku bonke we have tried the entire night but caught nothing. We are washing our nets because there is nothing for us. Kodwa ngenxa yokuthi uhlalile walalela intshumayelo ebingaqondene naye. Wantshontsha igrace ebingaqondene. Hear me now. Because the Bible says faith cometh by hearing and hearing by the word of God. And how can they hear if the word is not preached? And how can they preach if there is no one that is sent? Ulalele izwi elishunyeliwe elingaqondene nawe la develop faith kuyena ngaphakathi. Emelithi izwi lenkosi faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Yakheka lento ngaphakathi kuyena. Wayesethi kodwa ngoba kusho wena. Ngoba kusho wena ngizowaphosa amanetha noma ngichazela kodwa ngoba uyasho. Noma ngi-understand iscience yokudoba kodwa ngoba uyasho. Noma amanetha ami ngiwageza kodwa ngoba uyasho. I will lower my net at the command of your word. Lithi iBhayibheli wawaphosa amanethi. Mayewaphosa amanethi. Lithi iBhayibheli inhlanzi zagijima zangena emanethini. You see, there's something you've got to understand about people abadobayo. Izimbili izinto ekudotshwa ngazo. There is a fishing rod, udobo, and then there's a net. Umuntu adoba ngodobo, a fishing rod. Udobo ufisha wodwa. Akanayo intention yokubamba omunye ufish because there's one hook
and one bait. Umuntu odoba ngenet une-understanding yobuningi buka-fish azowubamba normally. Lo muntu udoba for business because udoba ama-volumes amakhulu. Okusho ukuthi lo muntu une-understanding. Ibuke uthi phosana amanet, utshela abantu aba-understandayo bayawaphosa amanet. Mabephosa amanet, ofish bangena emanethini. Now I want you to understand the sequence of this thing. The Bible says, all fish bangene maneti. All fish, they filled the nets and broke the nets. But there is no way to fish a neti. My netil kashugi, the fish wouldn't escape. There's no way. God ran the sequence. They broke the nets. And then they pulled the broken nets with fish to the boat. Yine bambo fish in net is a double. But tata, but don't maneta double. Now understand it. If in net, magala double and when the more you pull, the more it tears. They pulled it, it continued to tear, but the fish didn't escape. But don't all fish babafaka escape bebanjwe inet elidabukile. Iskepe sakwila siqiliswa ofish ababanjwe inet elidabukile. Baze babiza abangani babo neskepe sabangani babo saqaliswa ofish ababanjwe inet. Oh, hear me now. It looks like your nets are broken. It looks like it looks like you are too limited. But let me tell you a secret today. Agloni net and bamboo fish is the anointing that holds the fish. It's the anointing that holds everything. And finally, it's of figure no minute it's of figure no be licensing if you got when no be decreeing if you got when no musu if you got when no be moting what kulu myself kulu milisula it shall get to you. Abambeka amanetha abanjwe abambeka inhlanzi zibanjwe yini amanetha adabukile hayi ngoba usakhona uJesu abambeka okusho ukuthi kwakunamanethi lapha kule ndawo bese kuba namanethi kufika kube namanethe bese kuba namanethi kunamanethe enyama bese kuba namanethe kamoya namhlanje egameni lika Jesu Kristu inkosi yaseNazaretha I charge you ngamanethe kamoya ozobamba ngawo yonke inhlobo yenhlanzi ehlula amanethe enyama ukuthi noma amanethe enyama edabuka kodwa amanethe kamoya iwona azobamba yonke lezi inhlanzi. Oh, glory to Jesus. The anointing. If you look at the definition, you'll find the dictionary. It's anointing is the smearing of oil. To apply is the smearing of oil. It has nothing to do with power. The dictionary will tell you it's a religious thing to smear oil on people. It's the smearing of oil. That is what the definition oitola dictionary. But the Bible tells you the anointing breaks the yoke and removes the burden. It's not just the smearing of oil. After the smearing, I want to bring it to you, church. After the declaration, I declare Jesus. Kwalandela mandla ogobo aqoqo fish. Lamanetha bawaphosa emanzini, bawaphosa ofish sebeqoqekile. Ofish abaqoqwanga amanetha, baqoqa ugobo.
baqoqeka ofishi babanjwa uqobo okuyinethi lakamoya. Bathe sebeqoqekile ofishi laba ofishi, by the way, they were not spiritual fish. It's a spiritual net to hold physical fish. I need you to hear me now. It's natural fish. Ufish obambeka ngesandla udla usuthe. Kodwa ubanjwe inethe lakamoya. There's a relationship ekhona phakathi kwezinto zakamoya. Njoba uyithatha kancane nje nezinto zenyama. Njengoba ibandla seligwele izinto ze-science kangaka, esikholelwa ukuthi khona izinto ezingenzeki uma ungezange ezinye izinto according to the norms and the standards of life. We are a remnant that still believe ukuthi kunezinto esikwazi ukuzenza ezingeni lakamoya bese si-affect izinto ezingeni lenyama, bese kuba ukuthi yonke into akathi ingenzeke ezingeni lenyama yenzeke ngenxa yokuthi ezingeni lakamoya kunamandla that enables izinto ukuthi zenzeke ezingeni lenyama. La ngifuna ukuya khona ke. Ngifuna ukuya la ekutheni ofish base begwela inethe. Bangena esikepeni. Isikepe sacwila kodwa isikepe sangacwili. Because the fact that we're still talking about it is because nobody drowned. But the boat sank. But nobody drowned. Zakwila kodwa sicwilanga. Jesus held it afloat. I'm talking about the same Jesus that can walk on water. He held it afloat. Ukuthi noma singacishe sicwile kodwa singacwili ngoba sesithwele abantwana bakaNkulunkulu. So I want to tell you ukuthi lento eyenzekile kuwena ukuthi cishe waba sengozini, cishe wafa, cishe walahlekelwa, cishe, Jesus held it afloat. Listen to me. It's not the counseling. It's not the advice. It's not the management. It's not the good friends. Jesus held it afloat. He held it afloat. Angiyazi kangakanani distance phakathi komhlaba nezulu. Kodwa ngifundile ezwini lenkosi ku-2 Chronicles chapter 4. Lithi izwi lenkosi, if I stop the rain from coming down and I stop the plants from growing and I release disease to affect my people, athi bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafuna ubuso bami, basuke endleleni zabo ezimbi, athi ngiyozwa ngisezulwini and I will respond to their prayers and I will heal their land. Throughout the year, into eyenza imoto ingadliwa is because he held it afloat. Into eyenza ungafeli esibhedlela, he held it afloat. Into eyenza ingane zingafi, he held it afloat. Singashayela imoto ukangaki nje ubone emgaqweni ushayeliswa kabi umuntu. Uthi ambheka lo muntu akekho engqondweni kahle. Ingqondo yami ithi angikutshela ukuthi hayi kwesinye isikhathi bekungabreaki yena. Ingenxa yokuthi ubese sondele endaweni wrong. Kwafanele kwehla ingelosi ezulwini izobreaka masinyane. Udriver noma edakiwe ingelosi ayehle masinyane izobreaka. Ngenxa ukuthi kuzothinteka umntwana kaNkulunkulu. Jesus held it afloat. Now 3 miracles sisi ezenzeka lapha emanzini. The first miracle that happened is that abantu ababewasha amanet, they got to wait endaweni yokwehluleka kwabo bangahambi. You see, it takes grace to stay endaweni ohluleke kuyona ungahambi. It takes the presence of the Lord ukuthi uhlale bandleni la uhluleke khona ukuphumelela base bakuhleka ungahambi. It takes grace ukuhlala emshadweni la uzwa inhliziyo ihluleka kodwa ungahambi. It takes grace ukuhlala emsebenzini ongapromothwanga kuwona ungahambi.
siqale khona. Isimangaliso sokuqala. Bahlala uJesu wazoxoxa nabo. Oh hallelujah. Waxoxa nabo bewasha amanethi, waxoxa nabo bekhala inyembezi, waxoxa nabo bekhononda, waxoxa nabo beswele belahlekelwe yikona konke, waxoxa nabo ngaleso sikhathi. Isimangaliso sokuqala. Isimangaliso sesibili esenzeka ukuthi amanetha labo bantu akuthathwanga amanetha abanye abantu. Amanetha lezo zahluleki. Amanetha lawo ma-failures. Amanetha labo bantu abahletshiwe. Amanetha labo bantu abalahliwe. Amanetha labo bantu abathukiwe. Those who have been rejected, those who have been ejected, those who have been neglected, those who have been regretted. Kuthathwa amanetha azogcwala inhlanzi. Namba zintathu le imangaliso nangu uJehova esetha. Nasa sinye isimangaliso ukuthi amanetha aqashukile abambe inhlanzi ezingabaleki. Esinye isimangaliso leso. Wenza ngani ukuthi abantu bangabaleki? Wenza ngani ukuthi abantu baqhubeke bangene ebhizinisini lakhe ebedwalisa into engathi azinayo iquality kanti wenza ngani amanetha noma eqashukile kodwa inhlanzi azibaleki? Omunye umangaliso ofishi sebegcwele benjalo lithi iBhayibheli sebeqedile sebebonile umangaliso lithi iBhayibheli laba abaofishi they gave up everything. Banikela ngekepha, banikela ngofishi abaqeda kubathola. Igrace amangalisayo ke leyo yokuthi uHana athi engakakhulelwa anikele ngengane engakayi athi mawunginika ngizokunika yona. Athi Nkosi asishayinika nika. Athi mawunginika ngizokunika yena. Athi kahle phela uJesu uNkulunkulu uyena lothi othi test me in this and see if I will not open the floodgates of heaven and pour out a blessing that you will not have room. uHana, Nkosi, test me in this. Ubonke ngeke ngimuyise nomntwana. Bathi uNkulunkulu ungayenza le nto ungayenza le yathi inkosikazi nikayenza le nto mina. Kade ngiyokela entabeni every year nomyeni wami sizobonga mina ngifike ngibonga into engekho ungayenza le nto. Athi ngilinge ngalokho. Linge ngalokho. Bathi uNkulunkulu le uready. Wanqaka. Tema isenqakile lithi iBhayibheli ingane wanema ayikhiphe ebeleni wahamba nayo. Glory to God. I'm here to fulfill what I promised. Lento nganikela ngayo ngakayitholi wathi ngiyayishiya altar. Wayithatha ingane wayishiya altar wagoduke ngayiphethe. Kodwa inhlambi isukile ingane ayiphethe. Kodwa inhlambi isukile. Ngoba khona umangaliso wenzeka ealtar khona izinto afika ushiye khona zisusa inhlambi. Zisusa inhlamba kuwena. Uhamba ungayiphethe uyishiye altar kodwa inhlambi isukile. Ngoba inamandla inhlamba ungahamba ngemoto mawunenhlamba ngeke uyenjoy. Ungahlala emzini omkhulu makunenhlamba ngeke uyenjoy. Ialtar indawo yokushiya inhlamba. Uyishiya khona. Uyishiya ingane. Ukumangaliso ke. Athi uyishiya le ngane. Ithe le ngane mayikhulu. Izwi into ibizi yahamba ithe Empostoli uyangibiza? Lano hambo lala ngizama. Ayihambele ngani yona. Izwi yabizwa ayibu. Yini lengibiza? Empostoli uyangibiza. Athi angibiza ngangilele. Ehamba. Usilengana ya understand ukuthi kwenzekani ingakabi sesibelethweni sikaneni. Phela lento ijulile. Uthi Jeremiah 1:5 I knew you before you were in your mother's womb. I chose you. I set you apart to be a prophet over the nations. Uthi you understand umuntu waNkulunkulu uthi ke understand mawuthi khona into okubiza uma uphindulizwa lelizwi othi khuluma Nkosi nceke yakhe lalele uthi hawu uthi khuluma Nkosi uphinda khona iyambiza usho njalo uthi khuluma Nkosi inceke yakhe lalele wa receive iassignment kodwa kahle kahle ummangaliso wenziwa uma wakhe ngesikhathi sokuwashwa kwamanethi wathi baba ngizokunika wena wayengaqondile ukuthi uzomnika yena physical wayiqonda ukuthi ngiyomnika ukuthi asebenzele wena imihla yonke yokuphila kwakhe awukho omunye umsebenzi wakwenziwa ile ndodana
ngaphandle kokulalela ukukhuluma kukaNkulunkulu. Mase benikelile-ke ngakho konke. Sengiyavala. Mase benikele ngakho konke. Usethi uthi uPeter uwa phansi ngamadolo uthi hey suka kimi. You're too holy. Angikwazi ukuba seduze kwakho for I'm a sinful man. Ngizibonile zonke le imangaliso nabafowethu bayibonile. Uthi uJesu kuyena ungakhathazeki. I will make you, it's in your translation, fishers of men. Itenye, I will make you catch men. Little less Zulu. Khona translation is ngizonenza abadobi babantu. Enye ithi ngizonenza nibambe abantu. Namhlanje ke mangabeke ningishutha nize nobhale lo myalezo lapha ezantsi. Ukuthi usho kanjalo uNkulunkulu. I will make you catch men. I carry a grace today to distribute to the people of God that you will catch men. Ngoba yonke indawo ekufanele ungene kuyona inomuntu. Yonke indawo ekufanele uphumelele kuyona inomuntu. Everybody that holds the key to your next level, you will catch men. Makufanele ube nama client udinga abantu. Makufanele udayise izinto udinga ukudayisela abantu. Abane option yokukhetha okwakho noma bakhetha okwamakhelwane. Today I give you the grace to catch. You will catch men. Ma umfundisi befundisi bami akwazi ukuba umfundisi wezihlalo. Udinga ukuba umfundisi wabantu. Ukuze ube umfundisi wabantu udinga ukushumayeza abantu. Abantu bese bashumayezile imiyalezo ozoyishumayeza kubona mhlambe bake bayizwa. Kodwa namhlanje I give you the anointing ukuthi umyalezo usuqedile. May you catch. May you catch men. Njengenethu uliphosa ejuleni kanjalo uyoliphosa in the marketplace. Njengenethu uliphosa emanzini kanjalo uyoliphosa in the community. Njengenethu uliphosa emanzini uyoliphosa kuyona yonke indawo. Every area odinga ukuba ne-influence kuyona, you will catch men. Listen to me as I declare. Catch men in the space of politics. Catch men in government. Catch men in the marketplace. Catch men in, catch men out. Catch men in the church. Catch men in the field. Yonke indaweni abantu. Every man on the influence. Every person ozokubeka kwelinye izinga. May you catch men. La uhamba khona abantu mabekubona bakhalela ukwenzela into enhle mawuzungezwe igrace eyokuthi masikhetha sizokhetha loya. I give you influence over people abanamandla okuthatha inqumo ezithize. Namhlanje ngithi even if you are not qualified kodwa ngenxa yegrace yokuthi uNkulunkulu ukunikeze amanetha kamoya, you will catch men. Abantu bazonene bakubone ukhazimula, bazonene bakubone bakuvulela iminyango egameni lika Jesu Kristu inkosi yaseNazaretha. Umangaliso ukuthi zonke indawo ohluleke kuzona ziyindawo zenyama kodwa uhlulekanga endaweni yamoya. Awubheke ngoba ngathi uqhubeka uze esontweni uphuma esibhedlela, kade uqhubeka uze esontweni udlela impahla, kade uqhubeka uze esontweni bekuthuka, kade uqhubeka uze esontweni ulahlekelwa yizona zonke izinto empilweni yakhe besikade ziyigugu. Namhlanje ngizokutshela ukuthi indaba yakhe izolunga kulento ongayekanga ukuyenza. At the altar I speak and I stand on the authority of the Lord Jesus Christ and I cancel every negative word eyakukhulunywa phezu kwempilo yakho. Yonke into eyenziwa abantu, yonke into eyenziwe isitha, yonke into eyenziwe wena ebingamaphutha endleleni, ngithi namhlanje I set you free. Every shackle and every chain, every padlock that locks your life and keeps it together in the name of Jesus. Namhlanje ngiyakhulula that you will catch men. You will catch men in every area. You will catch men as you walk. Uyotuhamba kuyothi unenhlanhla. Makunesibunge esigodlweni sesangoma namhlanje ngithi ngikunika isibunge sasezulwini. Makunento edonsa abantu endumbeni ngithi altare kunento edonsa abantu. May people find their way to you. If you are selling a product, may they find their way to your product. If you are preaching, may they respond to your sermon in the name of Jesus. Allow me to say this statement.
that the anointing works after the declaration. The declaration precedes the anointing. Ngoba uJesu waqala wadeclare izinto zombuso kubona. Wayesethi phosana amanethi. Abawaphosanga amanethi bengalalelanga. Balalela basebephosa amanethi. Akuwona umlingo. You see, it's the working power of what you had been listening to. Amandla lento iwugcobo lwakhona ke lento yokuthi yonke into kade uyilalela isikhathi sokuthi mayenzeke. Manje ke I carry the grace to activate. Yonke into kade uyilalela ngizwile nengingayizwanga. Mangabe positive ivele ezwini lenkosi nekisa phambili. I activate it now ukuthi mayenzeke empilweni yakho. Into kufanele uyi-understand. You understand lento ke? Ngeyami impilo. Ukuthi when you listen to the word of God being preached, it does a few things to you. Number one, it teaches you. Number two, it edifies you. Ikuphulela kwelinye izinga. But number three, khona into eyenziwayo izwi lenkosi mawulalela is that it unlocks. It does not only unlock understanding, it also unlocks spiritual secrets. Kunezinto obungakwazi ukufika kuzona hayi ngoba zingakufanele. Ingenxa ukuthi ubudinga igrace ezokuvulela zona. Abantu bathi ngingubani? Banye bathi ngu-Elijah. Nina nithi ngikuba, oh, you are the Christ, the Son of the living. Oh, blessed are you. For flesh and blood did not reveal this to you, but my Father in heaven. I say this to you. You are Peter, and upon this rock I'll build my church. And the gates of Hades. Peter kashongo lutho nge-Hades. Got a declaration. Ya unlocka, ya phinde yalocka nezinto ezi. Oh, glory to Jesus. Mawuzofika ku-2026 kube namasanga azama ukukuvalela, kube nezinto ezizama ukukuvimba. The gates of Hades will not be against you. Mawuzofika ezintweni ezizothi ziyakushayisa, ezintweni ezizothi zikudonsele. The gates of Hades shall not be against you. Busisa yonke into enegama lakho phakathi. Yonke into eqondene nawe ngiyayibusisa. Umuntu obona wena akafanele ukwenzela into enhle. La uhamba khona indlela zakho mazikhanye. Iba nenqubekela phambili kona yonke into oyenzayo. I bless the work of your hands. Ngiyamhlanje egameni lika Jesu. Ngiyayithumela igrace kwi-address yakho. Ngiyakuthumela ukuphila kwi-address yakho. Thumela ukukhanya kwi-address yakho. Thumela ukuthula kwi-address yakho. Yonke into nawe phakathi mayiphumelele. Into akade ingenzeki mayiqala ukwenzeka. Into akade yenzeka mayiyeke ukwenzeka. Ngenxa yomusa osufinyelele kuwe, wena ubusisiwe ungena, wena ubusisiwe uphuma. Impela ukuhla nomusa kuyakulandela. Uyawuhlala endlini kaJehova insuku zonke zokuphila kwakho. God bless you.